Lilanga lelikhetho labohulumende basemakhaya liyasonzela. Sinibutile ukuthi ingabe kucishwa kwagezi ngenhloso yekuwonga kutoba nemthelela longakanani kulolu khetho. Hayi inkinga kagesi izophazamisa kakhulu kulolu khetho. Siyacela nje uEskom azame ukulungisa le nkinga kagesi. Ngoba kumanje kukhankaseka kabi. And mangahle kwenzeke ngelanga lokhetho kube ukuthi lokucishwa kwagesi kuyaqhubeka. Hayi yoliphazamisa kakhulu ukhetho nokukhwabanisa kokhetho kwamavoti ngagcina sesikubona sekwenzeka. Umthelela ungakhona kokucima kogesi kuba kaloku izinto azizohamba kahle kwapha kwi-voting stations ekugqibeleni imsasazi ii-parties ezizixabane kanti indaba isukele embanini. Mina ndicinga uba urhulumente makakhawulezise azame uba ngomvulo ungamkike umbane. Mina ngandlela ngibona ngakhona igezi ngeke ithikamete ngelanga lelikhetho njengoba basithembisile ukuthi ngeke bayicime. Lokushokola usayi lo shedding into siyentwa ngabomu nothi ukuthi kusuka kunenkinga kuma power station. Bala kwamavoti nokuvota ngeke kuze kuphazamiseke ngenxa yacincimi. Ngicabanga njengoba kunocimicimi manje imbangelo ukuthi bongela ukuthi mase siyovota singaphazamiseki noma sekubala amavoti mhlawumbe insuku embili lezo. Into eyenzakalayo uma ngabe kunokhetho uma ngabe sekubalwa kubalwa vele kusuke sekumnyama kuzokwenzakalani kuma ballot boxes uma ngabe sekuqediwe sekubalwa lapha ngaphakathi. Kucaca ngokusobala ukuthi bukhulu ubugebengu obuzobe kwenziwa nobuntswela boya nje obuzokhandwa khona lapho. Kubalekile ukuthi ugesi ungahambi ngomsombuluko ngoba kuzokwebiwa amavoti ethu lapha. Ukucishwa kogesi ngendlela yokuwonga bekuzoba nomthelela omkhulu ngomsombuluko okhethweni. Kodwa ke izikhulu za Eskom seziqinisekisile ukuthi angeke zize zicishe ugesi ngomsombuluko nokuletha imibuzo ukuthi ngempela indaba uma ngabe sekukukhetha ugesi ngeke uzokwazi ukucisha ugesi uzobukhona. Lena imibono yababukeli iSABC ngeke ipresse ukuthi iphendulela ngayo.